Uyuyuya. Ye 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 Silwane. Wayichukuta. Silwane. Wayichukuta. Yebo. Buya lapha. Uyuyuya. Buya. Buya la. Wayichukuta. Kodwa lesehluko lasifunzile nangu umntwana kaNkulunkulu ah Silwane. Wu. Uyabona uyabona Silwane sibusisekile. Sibusisekile Silwane. Le nceku lesinayo kwenyalo esontweni Silwane ngikhathi sinenceku sibili mntanami. Ngivela nabambita nje lokuthi kuthiwe pastor. Ngathi saphumelela. Saphumelela Silwane lo pastor. Ngeva Gogo saphumelela. ncesi ungibitele ini mina? Ngive Silwane akuqala nje. Ngibusisekile bo enkonzweni. Yebo ngathi ngibusisekile. nina nisheshe nithatheke man. Nisheshe nithatheke nina man gogo man. Silwane. Yabo la kugugeni mina ngathi njani. Nisheshe Yeah, nitha- Silwane. Uyazi ukuthi akude kude kude lapha lapha kude lapha kude. Hey uyabona loya mntana loya Silwane mina ngimvela la akhuluma nje lo amen wakhe. uNkulunkulu wami. Mina ngimbona sukuma lo mfula yakuthi lana ngumdlalo. Khona umfundisi ongasukuma akaphathi thawula athula ngalo muntu. Bekati lo mfundisi engathi afome. Yebo yini. Akanamandla fokoro lo mfulo. Silwane. Hawu kahle. Silwane. Bekati uhamba ngithi mina lithawula lana ngathula ngalo mfuna. Silwane kanti lapha kuyofonywa kuya. Emandla uthi umfundisi unemandla akafoma umfundisi ajuluka uwajuluka nje lo kwambona athi sula usho kanye. Kanye. Wena Silwane Uyabanza mpo. awehlukanisi emandla laqhamuka ezulwini nenyongo wena. Hayi gogo. Lo nenyongo lolo fomako. Gogo. Nangu umfana lokhuluma liqiniso mani Nkosi yami Gogo nangu. umthetho umthetho bafundisi usho njalo lo mthetho mawubeka kuthiwa hamba uyofoma funa ufome lena bazalwane bangazi bathi ukuthi usawufoma nani funa ufome Ngilele ngingakufunike Silwane, ngilele ngingakufunike lento leyo. Ngilele Gogo, ngingakuthandi. Uyambona umfo- umfana loya, ugebekile Silwane. Ah, gogo, hayi, hayi, Ugebekile. kude, kude. Uhlobile okay Silwane. mane gogo mfana. lokunye mane okutshela ke imfihlo lenye mina mina kude lata kusho nkuve vele ngoba ngiyamatela Oh, uyabona ke. Silwane. ngiyamatela uyevayile nangikutshela iphasi yalo mfana loyo ngethuka nanawe Uyabona Ngithuka. ligama esilwane leli lithi pass. Impela. Leli pass. Yi-pass. Mina kwami ngifaka lo o legcinele le kuphume pastor. Phela nje. Kuthi umuntu lo ngenamva lakhe silwane nina nimuswa ngilento leyo. Umthetho wabafundisi bonke wabo pastor bonke kuthi nje Silwane. abafome Eh eh. Ehhe. Umthetho Akafome unani lo wena lo Silwane. wena. Akafome unani. Umthetho. Okay Lalela. gogo mina ngamane ngithi ngiyayiyekela ke i-past akafome Mani ke Silwane uyabona lo past. Usho ukuthi vele ngumgomo wokuba ngumfundisi ngeke ube ngumfundisi uthe limuva Silwane. Uthe ufuna ube nelimuva lakho ukwazi ubeni bakubeke. Sina nje siphumelele kuloya mfana loya mina ngifuna lokulathi lelimuva lakhe Silwane. Ah mina gogo Mina ngiyiko lo mfana senakathi labafuna kubekwa tandla ngasukuma phela. ala lapho Ngasukuma Yabona ke emphini. lapho ngikhubile. Eh, ngema phambi komfana ngathi. Ah gogo lapho. Ngibeka ngikhubile. tandla. Nathi ndlela kubeka tona tibona tandla atinalutho. Funa umfundisi avevetele makatobeka abantwana. Uyabona ke Avevetele. Silwane. Lo mfana umile sikonke uqinile useri. Lo qina Akavevetele. lo mfana Ah. uqiniswe umoya ongcwele Silwane uthi Ah neligqoko. gogo kude. Kude, kude, kude. Silwane vele Nina nilungana nalabo huyi huya nihluleke le. Hayi Kodwa lesahluko besikubani.